yini? Hawu. Ngisho vele ngiyadada ukuthi number 2. Number 2. Noma nje lento yesithembu ithathaphi kahle kahle angitshela. Ngiyithatha kuwe nje. Ubona ngani ukuthi usesithenjini wena? Akanangihle nganjiswa kodwa ngathengela ngamkhulu tinto. Sengamani nokucobisana. Sengathi nensipho bayigeza ngayo nemali nakonke nje sengiyakwazi. Into yokhuluma uma ngahleka kodwa usuke kube yiciniso. Eshoko. Angisho nayo into uthatha yena nakuthenga kwami. Into ushayita kanjalo phela. Indaba yesithembu ibonisisile kahle ngiyini. Shotipho wasemantombazane ethu bengoniwa impahla tamaya. Ayisho. Hayi sesithenjini la. Kabi. Manje bayathi intombazane ngingahamba lokho impahla tamaya yabo. Sho.